Namhlanje bathi mongameli, mongameli ngoba eselele. Wathi ubaba wami abantu bakuthanda kakhulu uma sungasekho. Ubaba wami wabiza abaholi bezayoni zonke kwabengcosana uphumelela. Kukho konke ayefisa ukusho nabangakuzwanga abaholi abangaphumelelanga. Amazwi amongameli ayethi sicela sibumbane sihlangane ngoba siwumuzi owodwa. Ngiyacela bobaba babucibane nize ningashintshi babumthembe benikwenza babugwala nobaba. Cela ningamshiyi uma nimseke. Mangifaka ukuthi mama umlambo ngibona ukugxuma kwenu manizwa kuthiwa ubaba akasekho namseka umama kuze kube sekugcineni. Ngiyakuzwela maqhubeka nami nomalusiya. Malusiya ngiyakuzwela ngoba befonela wena. Siya, siya, naku kukhokha inhlopha la. Amazwi akho asazolondoloza kakhulu endlebeni zakho. Mzala wakhe bani usezokucela ukuthi umculele. Gogo wami ngithi phephisa. Meze Newcastle behlezi ethi ngiyaka anti. Ngithi phephisa bhejane ongenamfundo. Ungakhali maxakaxaka kubhala kozipho abanye bebhala ngepensela. Phephisa gogo ngithi phephisa mawami. Wakuthembisa konke, wakusho konke ngoba wami ubaba beseyibona indlela. Wakusho konke abefisa ukusho kuwena nakubazalwane. Mina wami ubaba wavalelisa kuwo wona wonke umuntu. Owami ubaba wayibona indlela yakhe kungakashayi ngisho uGood Friday. Uma ubheka iy'ntshumayelo zakhe kusukela ngosuku lakhe lokuzalwa kuze kufike kugudi, kuze kufike kule nkonzo yokugcina abenayo, uzobona ukuthi besekayibona indlela. Mina amazwi ubaba mawushiya nawo ngiyafisa ukuba ngalesa sikhathi ngangwaqonda mhlawumbe ngabe ngenza ngokuhlukile. Wathi kumina ngo-12 sesifikile umzuzu nesikhathi ngosuku ashiya ngalo. Ukube ngangikuqonda lokho ukuthi uthini ngabe kuningi engakusho kuyena. Kodwa namhlanje ngithi lala mphephetha, lala bhejane ongenabhongo, lala kahle nkunzana. Uze usivikele, uvikele umama. Uyakwazi ukushiyela ngemuva uwe usuyoxoxela abaphambili. Thina-ke kankonyana asinalo idlozi ekudunusa ebheka le. Thina abalali bethu bayasilwela njalo. Ngithi baba makalalanga uguqe ngamadolo. Uzoziphendulela njengoba behlale esho athi ningalwi. Ngiyanicela bazalwane namanje ningalwi. Ubabami bekathi ombatha mabesondela belwa ngey'khali athi ningalwi. Namanje ngicela sihambe nalapho ukuthi asilwi bazosiphendulela. Mamami ngiyawaphinda la mazwi ngithi umthetho ubaba abewenza indlela ebesenza ngayo ubaba esaphila bengicela singayishintsha. Ngoba usahamba nathi ngokomoya. Izinto zakhe bengicela sizihloniphe ngoba kusawuye inhloko yomuzi. Ngibonge babugama enisenzele kona nelo babugwala. Ngiyabonga Mphephetha. Ngiyabonga babugama. Ngibonga wonke umuntu ophumelelile ukuzofihla ubaba. Kubo bonke abaholi bakaNkonyana babusile ubuse eside isikhathi. Oke wanyathela ubaba. Ngiyakuxolisela. Uma ekakuphatha kabi, ngiyakuxolisela. Ngingisho kodwa ukuthi uma uphatha ubaba kabi, ngiyakuxolela ngoba uhlukumeze mina, uhlukumeze ubaba wami, wahlukumeza umama, abazali bami bengalali. Ibuhlungu.